ukuthi kunationalizwe ini ubani okhumbulayo no ibank not amabank le bank enkulu ephethe amanye amabank ngoba imali eyikhiqizayo iya kubantu esingabaziya lo ayizi la kuthina abazange bakwenze lokho ngamanye amagama babe defire amalungu athatha isinqumo enye izinto lokufanele baniyazi okunye sakusho sathi umhlaba wabantu awubuyele ebantwini abazange bayenze naleyo kusho ukuthi badelela amalungu ombutho kuningi engisazokusho